udumo uNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Mangithobeke ngibingelela umndeni wakwaNdlovu esingawo la uMaphili nomndeni wakhe. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngethuba asipha lona sifike kule ndawo yaseMoy River Grantville if ngisho kahle. Ngibingeleleke ngithobeke osokhaya kwezikamoya baba uMkhize, angazi uma ngibambe kahle ubaba uSibiya. Ngiyabonga kakhulu Khabazela noSotobe ningosokhaya phela ngoba sifikile. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngibingeleleke bonke abefundisi abakhona, abafundisikazi, omama befundisi ngoba phela kunomahluko phakathi kamama umfundisi nomfundisikazi. Umama umfundisi usuke esekela ubaba umfundisi obiziwe. Umama umfundisikazi ilo obiziwe. Uthola mhlawumbe ubaba wekhaya uyena osekelayo. Bese ngibingelela ke bonke obaba, omama, intombi nezinsizwa nabancane. Ngibingelele abazukulu laba basishayela insimbi nomphathi wohlelo ngesivumo esithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyaqala ke ukuma la ngake ngafika eminyakeni edlule uma ngisakhumbula kahle kwakungama 90 khona umngcwabe engangikuwona. Ngimenyiwe ke nje ke hayi ngiyumfundisi ngiseyingane kakhulu ekufundiseni. uNkulunkulu ngibize sengiyikhehla wabomkhize unyaka ka16 lo. Kusho ukuthi ngisemusha kakhulu. Ngangifikile nje ngeke ngisakhomba nokuthi ngangihuphi. Angisazi ngisho ngikwazi kodwa ukuthi kwakungabandi kusebusika. Nokho ke siyambonga uNkulunkulu. Into engiqaphele kakhulu ngesikhathi uMaphili etela lenkonzo mangaphazame uyicele ngo2023 noma 2024 ngoba njengamanje abatela inkonzo efanayo yokubonga bathola u2028. Kusho ukuthi ke mangasiphazame mhlambe kusele ikhale ezintathu ngenkonzo yokubonga 2028 ngoba baningi kakhulu abayithandayo lenkonzo kanti uNkulunkulu uyayithokozela. Base ngibona ukuthi banisha isikhathi salama branch ofanele ngiyebona u35. So kusho ukuthi akube nenkonzo ezu10 ngonyaka, ibe yodwa ngenyanga uJanuary subali noDisemba. So kusho ukuthi ke sesiqhubeka kanjalo ziba u10 kuphela ngonyaka inkonzo zokubonga seziku 2028 nawo usuzogcwala ziwele 2029 uma inkosi uJesu ingakabuyi ukulanda ibandla. Mayisibuyileke hayi sobonga sesisekhaya ezulwini. Kuhleke ume phambi kwabantu bekwazi bayangazi abanye kakhulu ke la eMoy River angaziwa ngaphandle ukuthi bangizwa ke emsakazweni ikhwezi. Kufanele ke ngizisho kulezi insuku zanamhlanje la sebonakele khona kakhulu ukhulume kahle ubaba uMkhize. Baba uMkhize bayabetha abantu wokhetha ukudla okudlayo. Akusiza ukukhetha ukudla eplate elingcolile. So malingcolile nje iplate noma ukudla ngamnandi kanjani kufanele ungakudla. Ngakho ke kusemqoka ke ngikwenze kube sure ukuthi ngime ngaziwe ukuthi ngingubani. Ngo2010 uNkulunkulu wangibiza, ngabizwa ngevoice, angizange ngishunyayezwe. Ngizalwa ke ubaba umfundisi nomama umfundisi. Engithema ngikhula ke ngithi 1819 ngayishonela ezweni ngazidla zonke izona ezikhona kwaze kwazoba ke u2020 ngabizwa ivoice eyathi ngakhele ibandla lami ungagijimisa imali ngegama lami mina Jesu uze ngazi ukuthi liphi leli voice ekhuluma nami wazi introduce. Kwabala ke izinto ezu4 engitshela ukuthi ngingabe ngisazisho kusemqoka lokho. Ngenxa yokungangitsheliki ukuthi ibandla ngilakha kanjani kodwa futhi wayeka ngamabomu. Ngo2011 ke ngehla ngenyuka ke ngibona ukuthi ngizokwenza kanjani, zoyenza kanjani lento. Ngayisisa umfundisi othizeni
mase ngisise kuye wangiyeka nje uNkulunkulu ngasebenza naye themba kwenyanga ezu8 ngikuye bakumkhize noSotobe labuya lelazwe langibiza lathi ngithe yakhe ibandla lami la ukhona abakhonzi mina bathwele so ngithe mina yakhe lami ibandla kwakufanele wena ungibuze ukuthi uzolakha kanjani ungibuzanga ngathi ke Nkosi ngiphuma kanjani akazange angiphendule kodwa wakwenza ke ngaphuma ke waqala umsebenzi ngo2011 ngase ngibuza ke ngoba ngafunda lapho ukubuza ngathi Nkosi igama lebandla ngizothi yini abazalwane ngase ngikhonza nabo bengibuza sengifunda ukubuza ke ngangena ku3 days we fasting omunye kumama waseThekwini okuleli bandla leli ngithanda ukusho lokho ngoba leli bandla lenze ngathi senze isono masinamagama ibandla likaKristu wangifonela lo mama wathi babuNsibande uthi uNkulunkulu angikunikela amavesi wanginika u3 awu2 yiwo lawo ngaqala ngaleli ke la Isaya ngoba vele lingasekuqaleni ngathi mangisalifunda wavele kwanezwi elikhulu phezulu la ngifundela thema liqeda ukulifunda laselithi nanto ke igama lebandla likhulekelayo entabeni kaJehova entabeni yendlu kaJehova laselithi ke mawuthanda usunga eda lokhu kuGenesis 22 ukuthi kuyabonelelwa ayike ngathanda ke vele ngase ngiyaeda ke laqhamuka kanjalo ke igama lebandla ngibe nama challenges amaningi ke njengoba ubaba uMkhize uyibe uyayazi into sengimbonile ukuthi mawuthwela umbono hayi kahle hle kusuke kungafunwa wena kufunwa lo mbono ophethe ngoba iwona oyinkinga manje mawuphethwe wena ke uthola amaphaphazela asiluleke angizongena lapho ngoba kufanele siyezwini kutheke ngonyaka ka2020 lavalwa izwe ngenxa yeCovid malivala izwe labuya lelo zwi lathi yakha iWhatsApp group njengoba ngingaseza ukukhonza kwenzela abazalwane uWhatsApp ayike ngabenzela ke abazalwane babe u30 nami ngingawufuna uWhatsApp ngishumayela against wona yithi social media vele kuyenzeka namanje abantu uthola bahlezi bawu3 endlini abakhulumisana ilo ukukhuluma nongekho la ubambe ifone hayi ngangilwe impela ngobele ngashonisa uWhatsApp madoda lento engayifuni sokuyimina ufake introduce ebandleni ayike ngakwenza ke babe u30 waqala umsebenzi ngonyaka wokuqala ibandla lalina abantu abangafikile 100 base bewu750 abantu iqedwe unyaka le group njengamanje abantu bangaphezulu ka10,000 in 6 years so ke amasebe baningi kanjena ke kwakuyicebo likaNkulunkulu kunabafundisi abangaphezulu kwe1000 bamahlelo ahlukene abakule group ngenxa ukuthi uwangifundisa uNkulunkulu ukuthi ingashumayela ibandla ishumayele uJesu efile wavuka ngosuku lwesithathu wanyuswa waya kweliphezulu uJesu ezobuya ezolanda ibandla lakhe uJesu ezobuya zobusa iminyaka e1000 bese kuyahlulela umhlaba bese kuba nomhlaba omusha nezulu elisha ilokho ke kwathiwa ngikushumayele so ke angibandlululi ke wezingenile ezingceke kaNkulunkulu zithi ayimnandi lento Nsibande ake ngifake ibandla lami abanye abefundisi bafakwa abazalwane babo ukuhlangene nje nami ke ngimukela lokho kukhona angishumayeli ke ibandla angisho ukuthi abantu abaphuma emabandleni abo ngithi hlala la ukhona and shine where you are injalo kumlando wami bese ngizongena ke kulokhu kufanele ngikuchaze wangixoxela omunye umzalwane obekhonza kwelinye ibandla usebuyile ungapha uthi ke uthema ivalelisa kumfundisi wakhe wathi usuyapi manje wathi hayi intabeni yendlu kaJehova kuyabonelela athi hawu labo abanelesi siqubulo esithini kambe wayesethi cha kusona isiqubulo isivumo esithi uJesu Kristu uyinkosi kwathola ukuthi engathi uyamelana umfundisi nalento kusho ukuthi ke kulolu kumelana nayo uma ingachaziwe cha akusona isiqubulo kubantu abala itendeni abaqala ukizwa lento bayiqale bayizwa ngomaphile wayisho ukuthi uyishilo wagcina sebizwa ngoJesu Kristu uyinkosi isivumo esisitholayo
eyikwenzeka iphutha elikhulu ngashiya ithawula lami sengigashele edukwini lizoba manzi manje akukho ke no engizokwenza ikhohlakalile. Ngikhuluma ke ngokuthi umaphile ebizwa ngeNkosi uJesu. Mawuya ke kwabase Philip chapter 2 usuka ku verse 9 uya ku 11 lithi izwi lenkosi uNkulunkulu umphakamisile uJesu wamnika igama eliphezulu amagama onke. Ngaleli gama amadola aguqa ezulwini ayaguqa emhlabeni angaphansi komhlaba. Uverse 11 kabe sethi izilimi zonke zivume zithi uJesu Kristu inkosi. So isivumo akusona isiqubulo, akusona esebandla, esenoma ubani umntwana kaNkulunkulu ngoba into esezwini. So ke lesi sivumo ke ngendlela esinamandla ngayo sivusa abantu abafile, ngendlela esinamandla ngayo mawukhulekela umuntu uvela uthi phezulu kwalomzimba uJesu Kristu inkosi uvela phila. Sinamandla sidlula ukuthi ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha ngithi sukuma uhambe. Basho njalo Petro owayengakwazi ukuhamba wasukuma wahamba. Namhlanje ke sithi uJesu Kristu inkosi phezulu kwalomzimba sukuma umuntu ahamba. So siyambonga kuNkulunkulu kakhulu. Ngithi angicaciseke lento ngoba izodinga kube ngathi isiqubulo sebandla. Akusona isiqubulo. Ngizolokhu ngisho ke masiqhubeka ngishumayela ngoba ngelinye lamaphasika mhlamba ze abamabili besihlaseleka babuSibiya nobabumkhize thola abazalwane sebelele. Ngiya-understanda ke ngiphiwe ukufundisa. So uma ufundisa awunalo izwi eliphakeme sonke isikhathi. Awufani nomuntu oshumayelayo ushumayela ehlenyuka ayaluzela akho umuntu olalayo. Ingiphathe kabi lento. Nkosi kwenzekani abantu balala ushunyayelo wathi hayi benivakashela iDevil worship. Engani ngakunika isikhali na. Siphi inkosi wothi uJesu Kristu inkosi. Njalo uma ushumayela ayasha amademoni nama-devil worshipers aphuma. Akho umuntu olala. Ayike sayibamba ke kanjalo. So ke into ke ngizolokhu ngisho njengoba ke izwi lithi amadola aguqa uma uthi uJesu Kristu inkosi ungasho wena ohlezi phansi ukuthi uyabusa ngoba lamademoni engiwaguqisa azoguqela kuwe nawe isho njengami khona ezoguqa phuma esihogweni. So ke sisibiza kanjalo noma sithi uJesu Kristu inkosi nawe uthi uJesu Kristu inkosi. Asisho ukuthi uJesu inkosi. Ithi uJesu Kristu. Lapho ufunda nje ezwini ngoba sePhilip chapter 2 verse 11 libhalwe ngama capital letters. So igama elisemqoka ngendlela emangalisayo. Bese ngiyadlula ke sengizothanda ukuthi ngichaze lento ngoba sizoyenza manje mangaphazambe ku 2023 ngoJuly uNkulunkulu ekhuluma ethi kimi indodana yami sesemhlabeni njalo mayithandaza yeyiguqa yindaba nina ningangiguqeli ningcono yini kunoJesu umntanami na. Ayike saqala ngaleso sikhathi ke saguqa kuze kube manje ke siyaguqa ngenzela ukuthi ke akekho esimphoqayo masikhuleka siguqa kodwa ke ngithi angikuchaze ngoba umunye uzohlala angaguqi anga-understand ukuthi usezenze wangcono kunoJesu ngaso sonke isikhathi umethandaza uJesu wayiguqa. Ngicabanga ukuthi ke ngingalanda izinto eziningi kulo 16 years ziningi kakhulu ngeke ngizisho sekwanele lokho asifanele siye khona ezwini. Ngalolona lolu suku bevukile abenkosi behlotshiswe ubukhosi bayo sebebuthwa abakhethwa engeniswa
egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo siyazithoba phambi kobuso bakho siguqile. Akekho umunye singamkhothamela wena kuphela. Basho njalo abangane bakaDaniel bathi yebo Nebukadnezar ungasibasi isithando somlilo usiphinde kaningi kodwa thina ngeke siguqele. Ngoba ukhona uNkulunkulu ophilayo simguqelayo. Siyabonga Nkosi ukusipha ivangeli osinikeze lona elihlukanisa umuntu nesono. Ivangeli elidimanda ukuthi umuntu abe ngcwele. Ngoba wena uNkulunkulu baba ungcwele. Indodana yakho uNkosi uJesu yahamba emhlabeni yaze yahamba emhlabeni ingcwele. Nomoya osinikeze yena ungcwele. Uma sifuna ukuyongena ekhaya izulwini uthe asibe ngcwele ngoba wena Jehova uNkulunkulu wethu ungcwele. Ngiyathandaza ke Nkosi kuba uqhubeke ube kanye nathi siyeza ukuthi ukhona sizwile abebefakaza sithintiwe na indlela umaphila akhulume ngayo esemukela ekhuluma inhloso yale nkonzo. uNkulunkulu wethu onomusa ngiyacela nami ngihlale phansi ngilalele usebenzise lo mzimba ukhulume athi umpostoli Paul sinayo lengcebo siyiphethe ngodaka ukuze kungabikho umuntu othatha inkazimulo ingeyakho Nkosi inkazimulo ikufanele izikhathi zingakabikho wena wedwa uhlale ekhanyeni ongesondele kukho wena onokungafi thatha udumo manje ukhulume nempilo zethu ngomoya wakho ingcwele ihlale ngilalele nami uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi amen uyinkosi ephakemeyo ayibengenza ukuthi basukuma bebeguqile bahlale. Inkonzo yokubonga le inkonzo yokubonga angixolisi baba kwa YouTube siqale si live sashaya inetwork ngoba ngibeka amafoni lapha ngiyamonitor into abayibonayo ngibona isithombe sesifiliza ngaphuma ke ku YouTube senza ivideo manje kodwa lonke uhlelo belu live siqala manje ngoba sekuzoyiwezweni ukuthi sibe ivideo so uploada at a later stage. Amafoni kala amabili backup enye awekhaya lezwi igroup engayiqalayo wathi uNkulunkulu angiqale ngambuza nawe uthi igama lawo yini wathi ikhaya lezwi. So ke baningi ke abantu basekhaya lezwi ibandla intaba yendlu kaJehova liyabonelela. Kodwa ke sonke singabantwana bakaNkulunkulu sikhonza uNkulunkulu ngenhloso yokuhlala naye uthi uJesu ekhaya lika baba kunezindlu eziningi. Njengoba kuyinkonzo ke yokubonga sizobuka ihubo 103 ihubo 103 njengoba ngishilo ngathi inkonzo zokubonga ziwu10 ngonyaka kusho ukuthi lenkonzo iwupart 1 ngisizokhuluma nje ngevesi elilodwa lokuqala uverse 1 ngikholelwa ukuthi enkonzweni yayolandela yokubonga sobe singena kuverse 2 siqhubeke njalo size sifike la ziphela khona noma la umoya ongcwele ezothi sesingama. Ingakho ke kusiza ukuthi ube sekhaya lezwi ube segroupini ka WhatsApp ngoba njengoba izoqhubeka nje lenkonzo mawungekho egroupini ususele awukwazi ukuzobe kukhulunywa lindonile kakhulu leli hubo njengawo onke amanye kodwa nje sizokhuluma ngevesi elilodwa kuphela ngoba ngeke ngachaza ke inkosi ingiphe izwi ukuchaza izwi masichaze lona bese siyaliphila njengoba ecaphunile omunye umfundisi la uJohn 7:38 uthe uJesu okholwa njengokusho kwembhalo eswini sakhe kogobhoza emfula yamanzi aphilayo. Mhlamba ngilifunde ngigcine kuverse 5 kodwa sizokhuluma ngoverse 1 kuphela. Ihubo lokudumisa elabhalwa ke uDavid noma Bhebhelini isiZulu kungashiwo lokho. Fundeka ke kanje mbonga uJehova mphefumulo wami. Wonke okuphakathi kwami makubonga igama lakhe elingcwele. Verse number 2. Mbonga uJehova mphefumulo wami ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Yena othethelela zonke izono zakho owelapha zonke izifo zakho. Okhulula ukuphila kwakhe ekubhujisweni, okuqhelisa ngomusa nangobele. Osuthisa ukulangazela kwakho ngokuhle. Ubusha bakho bubuyiswe njengokhozi.
ayisidine lapho ke ivesi esikhuluma ngalo elokuqala mbonge uJehova mphefumulo wami konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Ayikho into ethokozisa uNkulunkulu njengokubongwa. Mawufunda iHubo 115 uverse 1 lithi ungasiphi thina inkazimulo ngoba inkazimulo ingeyakho. Mawufunda uIsaiah 42 verse 8 uthi inkazimulo yakhe akayicazelani nomuntu. And yona nto leyo befundisi bami esilimazile abafundisi bathwele namhlanje bathwaliswa ilento ekhulunywa ubaba uMkhize ukuziphakamisa bona. Bawuqala umsebenzi kaNkulunkulu bephakamisa uJesu njengoba ecaphunile John 3:14 njengokuba uMose wayephakamisa inyoka ehlane kanjalo indodana kaNkulunkulu imele ukuphakanyiswa. Aqala umuntu eqala umsebenzi ephakamisa uJesu. Angazi konakalaphi dine sekuphakama yena. Mase kuphakama yena asuka uJesu. Mase sukile usukhulekela abantu abasasindi. Usuthandazela abantu imithandazo yakhe ayisaphendulwa bese bayahamba abantu bayothwala kanti iphutha lodwa umuntu uziphakamise yena. Inkosi yethu ifuna ukuphakanyiswa udumo lonke luye kuyena. Ingakho uDavid esholeli ihubo mbonge uJehova mphefumulo wami konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Lake sizwa uDavid ekhuluma nomphefumulo wakhe. Njengoba ngithe sokhuluma ngoverse 1 uverse 1 wanele ukuthi inkonzo iphelele. Kahlehle mhlambe ngayo uverse 1 kuphela. Singashumayela nje kuphela iviki lonke inkonzo ezihlukene ngoverse 1. Kodwa kizoba yodwa. Umbuzo omkhulu ke sibhekene nawo ukuthi uDavid kanti wayekhuluma nobani? Noma ubani oyikhuluma nomphefumulo ngoba siyazi ukuthi umuntu umphefumulo. Lithi izwi lenkosi Genesis chapter 2 verse 7 uNkulunkulu wambumba umuntu ngodaka waphefumula umoya wakhe umuntu wayeseba umphefumulo. Waphefumula umoya umuntu waba umphefumulo. So umuntu umphefumulo. Now uthi lona ke mbonga uJehova mphefumulo wami. Kanti ubani lo okhuluma nomphefumulo wakhe? Sizophendula lo mbuzo bese ngihlala phansi. Uzothatha isikhathi ke nokho. Ukuthi sazi ukuthi ubani. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uNkulunkulu esimkhonzayo uziqu zintathu. uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Indodana, uNkulunkulu Moya Ongcwele. Njengoba iziqu zintathu uqobo lwakhe ngesikhathi ethi masenza abantu wayikhipha ivoice ulizwi uJesu Lord. uNkulunkulu ephefumula umoya wakhe ongcwele. So laba abantu abathathu bawuye kodwa ubuya zihlukanise athi mthathe munye. uSathane ke naye uyalingisa. Akakwazi ukuba iziqe ezintathu but operator ngeziqe ezintathu. Ngifuna sibambe leyo ngoba bathanda abantu ukujikisa inkulumo sophuma la kuthe uNsibande uSathane uziqu ezintathu. Sathane akazona iziqe ezintathu. Uoperator ngendlela ezintathu. Uthi uzama ukulingisa uNkulunkulu njengoba axoshwe ezulwini elungisa uma exoshwe ezulwini uthi ngifuna ukuhlala entabeni kaJehova ngilingane naye ilokho kwamxoshisayo impakamo. So ke noma esexoshiweke uyazama ukuba iziqe ezintathu akakwazi. So uoperator ngeziqe ezintathu. Isiqu sokuqala uDrago uSathane uqobo lwakhe. Isiqu sesibili isilo umphiko uKristu. Isiqu sesithathu umprofeti wamanga. Ngaleyo ndlela uzama ukubambela umoya ongcwele ngumprofeti wamanga umphiko uKristu yazisho uzama ukwakha uKristu wakhe. So uSathane operator ngezindlela ezintathu. Mangikhuluma ke yonke into yami isekelwa ezweni ngoba sesikhathele ukuhlakanipha kwabantu bekhuluma izambulo zabo kanti bazambulelo sihogweni. Isambulo esiyiso isiphuma ezweni. Masingaphuma ezweni leso sambulo samadimoni. Now ke kufuna sibukeke ukuthi laphi la kuthiwa uSathane operator ngezindlela ezintathu.
uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Masibheka isambulo chapter 16 uverse 13 kuya 15. Ngabona emlonyeni kuphuma emlonyeni kaDrago nasemlonyeni weSilo nasemlonyeni womprofeti wamanga. Yayizwa lonto kubalwa abantu abathathu. Umpostoli uJohane sesiqhingini sasePatmos okhuluma isambulo. Ngabona kuphuma emlonyeni kaDrago uSathane loyo. Nasemlonyeni weSilo umphika uKristu loyo. Nasemlonyeni womprofeti wamanga. Prophet wamanga akamadimoni a operator ngawo ama devil worshippers konke kungena phansi komprofeti wamanga. Uthi ke ngabona kuphuma omoya abathathu abangcolileyo. Yabona ngitheni operator ka3. Kuphuma omoya abathathu abangcolileyo befana nezingqanga. Ngazi ke ngapha ingqanga amasele frogs obizwa ngokuthiwa yini. Ngesintu ke labo moya abathathu. Umoya wamandiki, umoya wamandawo, umoya wamanono 3. Ngimangithi ngesintu ingoba nabelungu banayo lento bakubiza ngendlela yabo. Amangisi amajalimane lo moya ukhona yonke indawo ufaka uSathane. Thina ke manguni sithi amandiki, amandawo namanono. Lezi ingqangqa ezu3. So ke emlonyeni kaDrago, emlonyeni weSilo kumphika uKristu nasemlonyeni womprofeti wamanga kwaphuma omoya abathathu abanjengezingqangqa. Sengibahumshile ukuthi bayini labo moya abathathu. Verse 14. Ngokuba bangomoya bamadimoni. Siyezwa ke ngithe umprofeti wamanga amadimoni operator ngawo uSathane. Bangomoya bamadimoni abenza izibonakaliso. Abaphuma bemakhosini ezwe lonke kubahlanganisele ekulweni kosuku olukhulu lukaNkulunkulu umnini mandla onke. Kuyoba khona ukulwa ke kosuku olukhulu esikuthola kwisambulo 19 mawuqala kuverse 19 ya 21 noma mawuqala nje kuverse 1 isambulo 19 ukhulunywa ngoJesu egibele ihashe elimhlophe ehamba nabangcwele. Ukugcinwa inkosi masithembekile sobe sikhona lapho silwa nenkosi yethu. Kodwa okwethu kulwa kuyamangalisa ngoba kuthiwa kuvele kuphuma umlilo emlonyeni wakhe oyinkemba ubabulale bonke. Kodwa siyobe sikhona kuthiwa siyobulwa kodwa ngeke sibe futhi. Sobe sihamba nje nenkosi yethu. Impike enkulu ke kuthiwa ke lezi ingqangqa ke ziphumela ukudukisa amakhosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Bese kuverse 15 waso lesambulo kusuthi bheka ngiyeza njengesela. Busisiwe olindayo alonde izingubo zakhe ukuba ngabi ngohambaze baze balibone ihlazo lakhe. Yabona lelizwi lijulile. uNkulunkulu wethu uyesabeka kufanele simesaba. Ingakho uJesu kuMatthew 10:28 ethi ningabesaba abantu ababulala umzimba bengenakwenza lutho emva kwalokho. Mesabeni othi esebulele abe namandla okuphonsa esihogweni. Manje ke masimesaba uNkulunkulu sizo understand leli lizwi. Lithi bheka ngiyeza njengesela ubusisiwe olindayo alonde. Asilindi kuphela kodwa silonda izingubo zethu ukuba singafunyanwa sihambaze. Mawubheka emhlabeni namhlanje abantu bahambaze abalibona ihlazo. Besifazana abasagqoki nabesilisa mabegqokile bafaka izinto ezibampintshayo ubone ubuyena noma ubuntu bakhe ehamba lapha ya engazi ukuthi bangakabantu abalimazayo besifazana. Ngithi ke mina kufanele sazi lento. Uzofika phambi kaNkulunkulu umkhonzile ngobungcwele bonke ngenxa yokuthi ugqoka izinto ezikumpintshayo mama noma ntombazana. Bakubuka abantu besilisa base bayakhanuka bakungcolisile kwelikamoya. Uzothi uphile bonke ubungcwele uma ufika ezulwini ukhonjiswa amadoda alale nawe emhlabeni uthi inkosi angiwazi athi indlela ogqoke ngayo namba balandele babheke esihogweni.
Nakubantu besilisa ngokunjalo abantu besifazane balimala banamhlanje kanti bekuwumuntu wesilisa obelinyaza ukubuka. Yikho uJesu wathi obuka wesifazane amkhanuka. Nabesifazane namhlanje uhlangana naye akasakubuki la. Usekubuka ngezantsi ngenxa yamadimoni. So ke asiyeke ukugqoka izinto eziveza ukuthina ngoba usuku uhambaze. Angikho ke kakhulu lapho ngikuleli verse elithi ubusisiwe Linda yalonde izingubo zakhe ukuba ngabi ngohambaze baze balibone ihlazo lakhe. Ngendlela abantu abenza ngayo yabona abanendaba nehlazo. Kodwa uNkulunkulu ngosuku lokugcina uyokufaka kuwe enhlizweni ukuthi phambi kwabantu awembethe ubesabe noma ungabesabi namhlanje. Ihlazo lokuthi obuhambaze ngoba uzobe ungenayo ingubo emhlophe elondiwe. Yoswela umgodi uqasha. And mawufunda kahle lapha kwisambulo lithi izwi lenkosi ngabona wayihlezi esihlalweni sobukhosi esimhlophe qwa wabalekelwa izulu nomhlaba. So izulu aphuma kulo liyobaleka ngoba uyobe seshintshile. Nomhlaba uyobaleka ngoba uyobe seshintshile. Letha lona abazobe behambaze bengayigqokile ingubo ezimhlophe. Bekuyokusiza ke ukuthi uyilonde ingubo yakho. Uthi ulindile ukuyilonda ngoba ngeke ukusiza ukulinda ingalondiwe. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Inkosi uJesu ke yawubuza lo mbuzo koPetro belapha eGetsemane. Yathi Simon ulele na? Ubungelindi ihora libe linye na? Sihlulo ukulinda. Inkinga yomzalwane uyahluleka ukulinda. Bahluleka ngisho abafundi ukulinda. Wazi wathi uJesu umoya awuvumi umoya uyavuma inyama ithakathaka. Sihlulwa inyama kanti bengafanele uhlulwe inyama. Mingaki imzuzu oyispendayo ukukhuleka ukukhuluma noNkulunkulu. Ukulinda lokho ungangizwa ke kaba ngisho uthandaza uthemeleze. No sinomoya ongcwele osisizayo osifundisa ukuthi yini kahle kahle singayitela Roma 8:26. But ukuthi within 5 seconds uthandazile wena uqedile uthi ukhuluma nomuntu omthandayo pho wakufela esiphambanweni. Phinde ngidizelela angisho ukukhulekani imkhuleko emide kodwa khuleka umkhuleko nomoya kaNkulunkulu okunxuselayo ngoba uNkulunkulu understanda okusho moya lisho njalo leli verse. Uthi ke ku verse 38 lapha ya ku Matthew noku Marko 14 lindani nikhuleke kuba ningangene ekulingeni umoya uyavuma ke phinyama ithakathaka. Ukukhuleka kusebenza ukuthi ungangene ekulingweni. Ngaso sonke isikhathi uSathane uyasilinga. Khona isisho esithi umkhumbo ohambayo iwona ohlangana nezivunguvungu lwandle kodwa umkhumbo omile uhlangana nezivunguvungu. Bazi bathi ngesizulu imoto ehambayo izinja ziyayikhonkotha kodwa emile ziyayichamela. So uma ukhonkotha njengoba ke wakubeka ubaba uMkhize akakubekanga ngalendlela. Wathi uma uphethe imfihlakalo yasezulwini uyahlupheka. Uba nezinkinga. Mina nje baba uMkhize ngiyazingelwa. Bafuna ukungibulala kodwa ngicasha. Iprogram yami yonyaka yonke ngiyaziwa ukuthi nini ngikuphi. Ngeke bangenzele ukuthi usuku uma lingakafiki. Ngoba khona lokufanele avume mayingavumile yena. Manje khona abanye abantu kabeyotonga ukuthi mawufe ngesibhamu ngesihogweni. Indlela ukufa kuphuma kulomzimba phela. Ukuthi uphume kanjani uNkulunkulu ovumayo. Uthi uJesu kwabanye kwabemi la ngeke bakuzwe ngempela ukufa. Ukungakuzi ukufa ilento ukuthi ungaguli ulale namhlanje uvuke ekseni usubanda akwazi ukuthi ushone nini. Futhi utholakala uyithulele ekhombisa uzange ube nempi. Ngoba umunye wesithola isidumbu besihlina sikhipha amehlo kusho ukuthi bekuliyo. Ukuzwela ukufa lo muntu ukuyithulela nje ngoba siyalala thina abazalwane. So nesibhamu enye yezinto ezenza ukuthi ungakuzi ukufa ngoba singena kanye umzimba uhlale phansi phuma umphefumulo
hlangatshezwe izingilosi ekhaya ezulwini uye paradise. So ke asinankinga sikusaba ukufa. Kahle hle ngisho njengoPaul ukuthi ukufa kuyinzuzo kimi kube ngiyazenzela. Ngabe ngihamba mina ngekhaya ezulwini kuze ngihlukane nezilingo. Kodwa futhi ukuba la kumnandi ngoba kunginika ithuba lokwakha umqhele wami ezulwini ilishumayela iqiniso ukuze ungazilanduleli ngosuku lokugcina. So ke simele ukulinda sikhuleke kuba singangene ekulingweni. Ngoba izilingo zikhona azikwazi ukungabikho. Uthi uJesu maye kulo izilingo eziza ngayo ngcono kuboshithe lokusila entanyeni aphansi ejuleni kolwandle. But kufanele zibe khona ngoba ziyasiqinisa. Athi uJobe ngithi chapter 19 athi izilingo athi uthi mayisengivivinyile ngiyophuma ngifana negolide. So umqhele wethu ezulwini so uthola ngoba silingiwe sanqoba. Ngeke uthola ungalingwanga. So laba bantu laba abadalelwa izulu ukuthi umuntu avele abumukele uJesu manje uphuma umphefumulo njengeselelesi abanamqhele ezulwini. Bayothola ingubo ezimhlophe abalisebenzelanga. It's only that babelidalelwe izulu. Ngoba liyashiza ukuthi khona abadalelwa izulu. Haya siqhubeke. Ungavumeleki inyama ibe buthakathaka. Uthi umoya uvuma kodwa inyama ibe buthakathaka ingakuvumeli ukhulume nenkosi yakho. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Sisekuyo njalo inkonzo yokubonga. Sisekuyo inkonzo yokubonga. Sikule iHubo 103. Ngibuzile ngathi kanti ubani lo okhuluma nomphefumulo wakhe na? Hayi ngakaphendula sikakayithola impendulo. Ngithazile ukuthatha ubunye bukaNkulunkulu. Mawufunda uIsaiah 48 verse 16 uthi uNkulunkulu ekhuluma ngomprofeti, sondelani kimi nizwe lokhu. Angikhulumanga ekusithekeni kwasekuqaleni kusukela esikhathini sokuba kwenzeke ngangikhona. Manje uJehova uNkulunkulu ngithumile kanye nomoya wakhe. So umprofeti uIsaiah wayeprofeta ukufika kaJesu ukuthi kwathunywa uJesu inkosi uJesu kanye nomoya ongcwele bethunywa uNkulunkulu Baba ngoba bamunye. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amavesi akhuluma ngokuthatha ubunye bukaNkulunkulu awu29 ezwini lakhe. Ningixolele ithawula likho ngisula kanye ngethawula ukuthi ubandlonywana manje idugwe. Lungile ke sobekezela imina iphutha lami ngikhohliwe. Amavesi ka29 akhuluma ngokuthatha ubunye bukaNkulunkulu. Sengifuna ukuthi ngigoqe ngaleli. Matthew 28 verse 19 uthi uJesu ngalokho hambani nenzi izizwe zonke abafundi nibabhabhadise egameni lika Baba nelendodana nelikaMoya oNgcwele. So laba bantu bawu3 kodwa bamunye. Enye inkinga esinayo ke abahumushi beBhayibheli. Uzothi komunye hawu uthini babonisa abantu uthini babhabhadise egameni lika Baba ingani kuthiwe eBhayibhelini egameni likaYise. Iqiniso eBhayibhelini egameni likaYise sinenkinga yabahumushi. Uthi ngelinye ilanga uNkulunkulu nginenhlanhla ke uNkulunkulu njengoba wangibiza ngevoice ukhuluma nami ngevoice from time to time. Ngingamboni yena but ngizwe ivoice sengiyayazi. Uthi ke kimi ngiyakhumbula ngiguqile ngikhuleka. Uvele nje uyangiphazamisa. Ngathi angiphazamisa wavela wakhuluma nje. Ngase ngiyathula. Uthi uyazi laba abantu abathi egameni likaYise bayangiphika. Bese ngithi ngilalele Nkosi. Athi nina amazulu nibeka kahle lento. Abese ngitshela lo mfanekiso engizowubeka owaziyo nawe. Ngilinganise ngananga umfundisi umnikathe obekadela. Uma umfundisi umnikathe efika kimi ethi kimi uthi ubaba uMkhize angikunike nanti iBhayibheli. Leso statement sisho ukuthi akayena okwamkhize yena. Mayithi nje uthi ubaba uMkhize ngikunike nanti iBhayibheli sengizothi ke mina awu wena ndodana wakwabani bese ethi ngingwakwamnikati. Ngikufunde ephi ukuthi akayena okwamkhize ngoba uthe uthi ubaba uMkhize.
Kodwa mayifika umuntu ethi uthi ubaba ngikunike nanti iBhayibheli. Mina kodwa umbuzo engizobuza uthi ubaba wakho ubani noma ngizothi owakwabani, then I will understand ukuthi ubaba wakhe ubani ngoba uthe uthi ubaba. So abantu abathe egameni likayise bayaziphika bona ukuthi uyise wabo. Thatha iBhayibheli lesingisi lithi in the name of the father, alithi in the name of his father. So abahumushe basenzele phansi. Benza simdayisa uNkulunkulu engathi akayena owethu. So ke lithi izwi kimi abantu abathi uyise noma egameni likayise bayangiphika bathi angene ubaba wabo. Ingathola enye into eyinkinga ke engangayazi. So ke ngamanye amagama mawuthathe lesingisi lithi baptize them in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Hayi in the name of his father. So ke yikho ke ungizwa mangithi egameni lika baba ngoba ubaba wami. Mangithi likayise sengimphikile. Ayike siyaqhubeka sifunda izinto eziningi ngendlela. Kwakusho kimi ke akusho ukuthi isono kuwena mawuthele kayise. Ngikhuluma into yakhulunywa kumina. Enye into esibuye senze iphutha ngayo ithi into ekhulunywe kimi bese ngifi. Kwathiwa mina ngoshumayela izwi hayi into engelona izwi. Akukho ezwini lokho esengikushilo. Kwasho ukubani kimi mawukuthanda nawe usungaku-applya kodwa kimina kwathiwa ungasho ukuthi uyise ngoba uyangiphika. So ke lesi statement ukuthi nibabhabhadise egameni lika baba nelendodana lika Moya Ngcwele khombisa ukuthi bamunye. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Namanje ke awukakaphenduleki umbuzo othi kanti ubani lo okhuluma nomphefumulo wakhe na? Uma ethi mbonga uJehova mphefumulo wami, konke okuphakathi kwami makubonga igama lakhe elingcwele. Singakaqhubeki nokuphendula umbuzo. Okungaphakathi kuwe kuyambonga yena uNkulunkulu. Into engaphakathi into ejulile. Bathe abaFarisi beya kuJesu. Bathe abafundi bakho badla ngezandla ezingahlanjiwe. Wathi uJesu okungena ngomlomo kungcolisa umuntu kodwa okuphumayo kumngcolisayo. Wathi izindle ezibi sivele enhlizweni ziphumele ngaphandle. Ubufebe buqala enhlizweni buphumele ngaphandle. Ukuphinga, ukuthukuthela zonke izinto. So into engaphakathi engalungile. Athi uJeremiah chapter 17 verse 9. Inhliziyo ayilungile ingcolile ubani ongayazi. Who can understand it? Akekho ungayi-understand inhliziyo. So ke uDavide ukhuluma nomphefumulo wakhe. Mbonga uJehova mphefumulo wami nakho konke okuphakathi including lenhliziyo. Kunabazalwane ethi uyakhuleka umuntu kuvuka inhlamba ngaphakathi athuka uNkulunkulu. Athi uyakhuleka umuntu kuvuka inhlamba. Ivuka kanjani inhlamba? Uzo understand ke manje. Kusuke ngewona umphefumulo othukayo. Kusuke kuyilo owakhuluma na akubuza athi emphefumulweni wakhe mbonga uJehova mphefumulo wami. Hayi sizomthola ungajani. So kusuke ngewena othuka inhlamba. Kodwa kusuke kuyilo okuwena futhi. Ayasiqhubeka. Umuntu ke sengiyasondela empendulweni. Umuntu uziqu zintathu. Njengobaba wakhe uNkulunkulu oziqu zintathu. NoSathane operator ngeziqu ezintathu. So umuntu mayekhuluma nomphefumulo wakhe yesinye seziqu ezintathu esikhulumayo. Namanje angakaphenduli isiphi lesi siqu babunzi bande na. Mawufunda abaseThesalonika bokuqala chapter 5 verse 23 kuya 24. Siyazitshela iziqu ezintathu zomuntu. Omunye uzomangala kade elifunda lelizwe. Kodwa kuzange kwambuleke kuye ukuthi kukhulunywa ngomuntu oziqu zintathu. Lithi ke verse 23, kepha uNkulunkulu wokuthula yena uqobo makangcwelise ngokupheleleyo ulondolozwe umoya wenu nomphefumulo wenu nomzimba kungabi nacala ekubuyeni kweNkosi uJesu. These are the three things umuntu ayizo. Umuntu umoya, umuntu umphefumulo,
umuntu ungumzimba. Umuntu iziqu zintathu. Kufanele ke ngichaze ukuthi umoya yini kumuntu. Umphefumulo yini kumuntu. Inyama yini kumuntu. Ngokusezwini kusezwini konke akukho engizokukhuluma ongekho ezwini. Njengoba izwi namanje lishoyo lithi uNkulunkulu makalondoloze ngokupheleleyo umoya wenu wonke nomphefumulo nomzimba kungabi nacala. Ungenza umuntu ekhohlisa ethi uNkulunkulu ufuna inhliziyo. uNkulunkulu ufuna zoyi3 lezinto. uNkulunkulu uyaqaphela ukuthi umzimba wakho wembathisa kanjani ngenhlonipho nangenkazimulo noma uvela ugqoke nje. Uthi umpostoli Paul eholo moya kaNkulunkulu ebhala lezi izinto zentathu mazingafunyanwa zinecala okungukuthi kungenzeka umzimba ube necala umoya nomphefumulo ungabe nacala bese ungangena ezulwini ngoba nawo iziqu zintathu. Wena unaka umphefumulo wanaka umoya wakhohlwa umzimba. Ngiyangidabukeke kakhulu ngoba lonakela ibandla likaNkulunkulu uthela omama bemi phambi kwabantu beshumayela begqoka amabhlukwe. Mangaka amadoda akhubekayo ebuka lobuze balomuntu omile. Kodwa ubeshumayela izulu ufana nebhodi uthe ezulwini nakhya kodwa yena kayi. Ngoba lezi zinto zontathu kufanele zitholakale zingenalo icala. Umoya, umphefumulo nomzimba. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Yini umsebenzi walezi ziqu zontathu? Soqala ngumoya. Mawuvula abaseKorinte bokuqala chapter 2 verse 11. Lithi ngokuba ngumuphi kubantu owazi okomuntu uma ngesiya umoya womuntu okuye na. Yezwa. Leli verse sihlala silifunda nje. Kodwa uunderstand ukuthi sekukhulunywa ngesiqu sakho sesithathu. Yimuphi kubantu owazi okomuntu kungesiya umoya wakhe na. Ngokunjalo nokaNkulunkulu akwaziwa umuntu kuphela umoya kaNkulunkulu. So umoya ilento esazi ngayo. Mangizokhuluma ngolimi lobuntu ingqondo. Sisafunda esikoleni sitshelwa ukuthi ingqondo interpret izinto. Amehla abuka induku. Atshela ingqondo ebisithi ingqondo akuyona induku le inyoka. Baleka noma thatha induku uyishaya. Ingqondo etshelayo ukuthi yini le. Amehla abona induku. Ya interpret ingqondo yathi inyoka. So ke ikuphi kumuntu okwazi okomuntu kungeyona umoya wakhe na. So mawuqhubeka naleli verse lithi sinomqondo kaKristu. Ngani? Ngoba sinomoya ongcwele. Umoya ongcwele umoya umqondo kaKristu. So uma usunikelile umzimba wakho oba umnikelo omuhle nongcwele baseRoma chapter 12. Ingqondo yakhe iyaguqulwa ibe yintsha nesimo sakho and your character becomes new. Ngoba ngeke uphenduke ingqondo ingaphendukile. Ngoba ingqondo yinjini nasemzimbeni nje ngokujwayelekile ngisho nje ungayibukela induku uma ingqondo ingasasebenzi. Njengake ngilinganiseke sesithatha ukuthi abantu abahlanyayo esebenza ingqondo akithi. So ngabe magama umuntu ohlanyayo ngabona inyoka ayithathe ethatha into uzokushaya ngayo imlomo. So udinga ingqondo to interpret izinto. So sidinga umoya. Ngakho kumntwana kaNkulunkulu ongenayo umoya ongcwele ufana nenkuku enqunywa ikhanda. Useyidedela ingakafi igijima ibaleka hamba izishayise ngoba ikhanda linjani alisekho kuyilona ufuneka abone ngayindlela. So umntwana kaNkulunkulu ongenayo umoya ongcwele ufana nje nomuntu ongazange azakholwa ngoba ukhuzwa la akhuzwe la akanali isosha elingaphakathi kwakhe okuyilona elikhulumayo. Leli sosha bebekhuluma ngalo befakaza la abathe basanda ukubhabhadiswa bethi banomuzwa abangawazi ingoba umoya kaNkulunkulu. Exactly what happened to the Lord ngesikhathi ephuma emanzini ebhabhadiswa uJohane umbhabhadisi. Mayifika uJesu uJohane umbhabhadisi uthi ngibhabhadisa uthi Johana ngikwazi
wena kufanele ubhabhadise mina. Uthi uJesu kwenze ukuze kugcwalise ukulunga. So mawungakabhabhadisi ukulunga kugcwele. Kukhona lento esingayinaki. Kunemhlaba emibili ongeke uye kuyo ungazange uzalwe. 2. Ngeke uze emhlabeni ungazelwe. Kufanele uzalwe ngisho uJesu eyindodana kaNkuluNkulu enguNkulunkulu uqobo. He had to be born ukuze azophila emhlabeni isimamukele. Ngalokho sasingeke simamukele kwakuthiwa ingelosi nje. Ngoba ingelosi zazifika zihambe ngoba zizelwe. So awukwazi ukuphila emhlabeni ungezelwe. Nasezulwini ngeke uye ungazelwe. Ingakho uJesu ekhuluma noJohane, John chapter 3 verse 3, uthi uma ungazalwa ngokusha ngeke ubone umbuso wezulu. And that statement silula ngeke ubone. But mawusuya ku verse 5, uthi mawungazalwa ngamanzi nangomoya ngeke ungene embusweni kaNkuluNkulu. So kufanele uzalwe ngeke uye ezulwini ungazelwe. So uJesu kuba kabhabhadiswanga uJohane umbhabhadisi kugcwalisa ukulunga ayengeke aphindele ezulwini. Wayeyo esihogweni. Yikho ethi kuze kugcwaliswe ukulunga Johane ngibhabhadisi. So uma uyikholwa elingazange lidlule emanzini awuzelwe ngokusha ngeke uye ezulwini. Mawufunda uMarko chapter 16 verse 16. Uthi uJesu okholwayo abhabhadisa uzosindiswa. Abesethi ongakholwa uzobhubha uzolashwa. So kholwa ubhabhadiswe okungukuzalwa kabusha so that you go to heaven. Ake mina ngishumayelizwe bafethu ningixolele. Ngithathe lwalinjala ngelomusha. Ngathi uyangizwa nje ngiyalibeka. So ke simele ukuba bazalwane abamukela inkosi uJesu ngoRoma 10 verse 9. Bazalwane abavuma izono ziyavunywa. Mawungasivumile isono sabo. Bebethi kabashumayela ivangeli bathe lo Musa. Kanti akulona lo Musa. Liyabehlula phakathi. Bathi hayi ndaba ukuvuma izona ayisebenzi. uJesu wafa waqeda yonke into esiphambanweni. Ngeke ngibe nombuzo uma uJesu wafa waqeda yonke into esiphambanweni pho sifuna nje. Ngokufela ukuthi nomuntu olapha kwithaveni wafela uJesu na uyezulwini. Nombulali lapha ya nodayisa ngomzimba maye fuyezu. So sifunani la? Yabona bazi contradict. Siyavunywa izono. Mahubo 32 verse 1 and 2. Kusisi umuntu oziphambeko zakhe zithethelelwe. Akathethelelwa kumuntu engaxolisile. Uyalitela uxolo bese uyalithola uvela ulithola ungalicelanga. 1 John chapter 1 verse 7. Uma nihambe ekhanyeni njengokuba yena esekhanyeni. Igazi lakhe liba nenhlanganyelo nathi uma omunye nomunye nenhlanganyelo bese liyasigeza ezonweni zethu. Ngeke uyiwashi washing yakho ngesandla esisodwa. Ufuna isandla sesibili. Namanje ke awukwazi ukuvuma isono wedwa. Udinga indoda noma umama kaNkuluNkulu ogcotshelwe umsebenzi ozokuhlanza inhliziyo yakho engeke akuhlulele akhuleke akucelela uqobo. Mawuya kuJob chapter 42 qala ku verse 7 noma ku verse 6 uthi uNkulunkulu kubangani bakaJobe nina nginithukuthelele uma ngingenza njengokwenza kwenu uzosuke ngimqede kwamanje. Thathani inkunzi ezu7 niye kuJobe niyomcela ukuthi anikhulekele ngizovuma ubuso bakhe bese nginithethelele. So udinga umuntu osefethelelwe zakhe naye owayako wayesethethelelwe uNkulunkulu avuma ubuso bakhe bese uyathethelelwa thereafter siyaziyela kuNkulunkulu awusadluli kumuntu. Sesiyayeka lento esiyenzayo yokukhweza abafundi siphe kwamakhanda ethu ningixolele boba. uNkulunkulu wethu sonke ingane yakho mayingasitholi isikole akusebenza ugijima esontweni cela ukhulekele ingane yami kanti okabani loNkulunkulu kanti bande uNkulunkulu wazibiza ngamadoda amathathu kuphela wathi uNkulunkulu kaAbraham uNkulunkulu kaIsaka uNkulunkulu kaJakob akakaze abe uNkulunkulu kanti bande
Akakaze abe uNkulunkulu kaPetro. Akakaze abe uNkulunkulu kaPaul. Uma uthandaza ukuthi uNkulunkulu kaPaul, okwazi ukuthi wrong ngoba umazi ukuthi ngomzuzu wokugcina wafe esenkosini noma wafe kuSathane. uNkulunkulu ubize ngamadoda amathathu wathi igama lakhe lelinguna phakade. So asiyeke ukuthi sihambe sithi uyikhulumile lento wathi kubebe kunekhanda lendoda la kabuhambile. Asiyeke ukukhonza abantu. Ngoba umuntu akanalo izulu. Umuntu akanaso isihogo. Umuntu ngeke akwenzele lutho akazange akufele esiphambanweni. So yikho ke ngithi thina befundisi ezulwini nina bazalwane enibakhulu kunathi. Bafuna ukungishaya befundisi ngakithi ke baba mangisho njalo. Ngenhlanhla uNkulunkulu wasiprotect. Mhlawumbe sengizoshaywa la eMoyeri. Uma siya e-restaurant siyokudla ewimpi ngiyanise ngewimpi ejwayelekile. Uvela ungena uyihlalela phansi kuzuweta kubuza ukuthi ufunani. Aleze nemenu uorder uqede uyihlalele. Uweta lethe akunikeze. Udle. Makungakufunda ukudla uthi lethana manager ngifuna ucomplain. Ngoba ubani omkhulu icustomer kunesisebenzi sala ekhaya. Sizisebenzi zasezulwini. Abazalwane bambakhulu ezulwini. Awukazuza ukuthi uNkulunkulu ushaya ibandla umalonile, ushaya umholi ngoba fish rot from the head. Uma mina ngiwumholi ngohola abazalwane ngibase sihogweni, uNkulunkulu uzoreplace mina ngomfundisi ozohola laba abantu abasezulwini. Ngeke ashaye bonke abantu abashaya abaJesus. Nathi emakhaya masifuyile. Imbuzi zakho nenkomo zakho zisemqoka kunomalusi. So uma kulahleke yodwa umalusi engayitholi uyamxosha ngoba uyahluleka ukuthola lelahlekile ulusa kanjani. So asiyekeke ngokwasezulwini abe sibancane siyanikhonza singowetha njengoba ngimla ngidisha ukudla kwezulu. Uma ningangeni la ngeke ngishumayeze ihlalo ngoba uNkulunkulu sengisusile esikhundleni sokuba umfundisi. Wenze njalo uSawuli engalilalelanga izwi lakhe. Wasusa uSawuli wathi ngimtholile wenhliziyo yami ozokwenza njengokuthanda kwami esho uDavid indodana kaJese. Ukuthi uNkulunkulu ngowenhliziyo yakhe, ukuthi uNkulunkulu uyakuthanda akusho ukuthi ngeke usasenze isono. Ngoba u1 John chapter 2 verse 1 lithi uthi bantwanyana uJohn la bantwanyana singabe sisona kodwa uma kwenzeka wona sinommeli kuKristu Jesu. So ngamagama uDavid engowenhliziyo kaNkulunkulu walala nomka Uriya wambulala. Kodwa into emnandi uHubo 51 uyaphenduka uDavid. Akusizi sibe abazalwana abangaphenduka. Into esemqoka uNkulunkulu ukuthi uyaphenduka enisonweni sakho. Athi uverse 17 weHubo 51 kusho uDavid athi mnikelo ongayideleli uNkulunkulu inhliziyo edabukileyo nomoya ophukileyo. Ayikho into uNkulunkulu engamthinti efana nomuntu odabukile okhala ngezono zakhe. Kwathi eseqedile ngeNiniva ethi in 40 days ngalibhubhisa yathi inkosi yakhona wonke umuntu olakazila ukudla. Ngisho isilwane singanika ukudla. Ngisho ingane mayinganceliswa. Wathinteka uNkulunkulu ezulwini washintsha kwakhala uJona. Sinabafundisi abanjalo namhlanje. Abafuna udumo. Ungazi kanti ushumayelelana uma ingafuna umzalwane aphenduke. Wakhala uJona wathi bengazi ukuthi uNkulunkulu onesihawu. Ungithethe ngotshela abantu uzobabhubhisa usababhubhisa. Uyeke ukuthi abonge ukuthi ushumayelile abantu baphenduka. Ngoba into esemqoka ileyo. Singajatshuliswa ukhisha amadimoni, ukhipha amadimoni, ukukhulekela abantu basinde. Uthi uJesu jabulelani ukuthi amagama ena lotshiwe ezulwini. Hayi ukuthi ngenze lokhu ngenza lokhu ngenza lokhu. Yabona into engenzayo nje manje wangemla ayenziwe ezulwini. Akushunyayelwe ezulwini kuyadunyiswa. Ubani udumisayo la abazalwana hayi mina. So ngenza into engenziwe ezulwini. So kusho ukuthi wena osemqoka ubambisiseke lo musa ngoba uyadlula.
and uyadlula mawusudlulile asazi nongizobuya ubuye bambisisa ukholo lwakho ngoba uzongena ngale ezulwini lithi Hubo 125 abamesabayo uJehova bayofana nentaba esesiyoni onengena kuzanyazanyiswa naphakade masibesabeni uNkulunkulu ungasabi isono khona abantu asumafakaza athi ngiyasabi isono umuntu uyayisaba into emhlulayo asisabi isono asimsabi uSathane sisaba uNkulunkulu bese silwa nesono ngalinga ngelotho ilangu ngiyasaba isono usabani isono ngoba yona into esilwa nayo sizolwa nayo mina ke ngomusa kaNkulunkulu ngizolwa nayo ngize ngithwala inhlabathi ngesifuba ingene ekhaya izulwini so mawufuna uhamba nami hlukana nesono ngoba isona singene izulwini ngoba angifuni ukuhamba nabantu abangebona becebo likaNkulunkulu njengoba wenze njalo uAbraham asinaki into enzo uAbraham chapter 12 Genesis uthi uNkulunkulu Abraham phuma ezweni lakini phuma ezihlotsheni zakho phuma endlini kayihlo uye endaweni engiyokukhombisa yona kwakungekho wrong ehamba noSara ngoba bamuntu usehamba noLothi akasho uNkulunkulu hamba nomzala wakho hamba nengane umfowethu wahamba naye akaphindanga wakhuluma uNkulunkulu kwaze kwabe baxabana indoda endala ithi Lothi khetha indawo ufuna ukuya kuyona wakhomba iSodoma neGomora uLothi wahamba yakho wanele ukusuka wehla uNkulunkulu wathi Abraham buke enyakatho buke eningizimu empumalanga intshonalanga la kuphela khona amehlakho yilo lelizwe kade usufikile so sesifikile uNkulunkulu esifuna khona ngoba sihamba nabantu abawrong ayithulela ngakutsheli mayithu uNkulunkulu yakuleya muzi yokhuleka musuku esaba umfundisi ngicela ungiphelezele siyokhuleka kuloya muzi akashonga ukuthi hamba nomfundisi uthe wena hamba uyongisebenzela hamba uyokhuleka kuloya muzi kusasa uyezwa kuthiwa kushoniwe ishanhla izithe Nkosi yami ukuthi ube ngikhulele mhlambe ngabe lo muntu uvuma uJesu wafese ezulwini isona esinzima leso ifeeling enzima so masimlalela umoya ongcwele umoya ongcwele akaxoshwa isono kumuntu umoya ongcwele uxoshwa ukungamlaleli uthi uqale wenza isono kudala ehambile so masingalalela umoya ongcwele songena ezulwini isigijima ake ngiqhubeke nengikhuluma ke ngokuthi ngubani owazi komuntu kungesi umoya wakho kuye na ngokunjalo noNkulunkulu simazi ngomoya wakhe so uNkulunkulu mayesingeza umoya ongcwele sazi izinto zezulu sazi izinto zikaNkulunkulu uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uFirst John chapter 4 verse 1 lithi bathandekayo maningakholwa yibo bonke omoya kepha hlolani umoya ukuthi bangaba kaNkulunkulu yini ngokuba baningi abaprofeti bamanga baphumelezweni ngikhuluma ngomoya umoya uyahlolwa ngoba umoya wona ocontrol umphefumulo umoya wona ocontrol umzimba so umoya uyahlolwa lo muntu ukhuluma ngamuphi umoya yambona uSathane indlela operator ngayo eshaya befundisi akawushintsha umphefumulo womuntu ngoba unjani ngeke awushintshe akawushintsha umphefumulo uSathane ushintsha umoya so njengoba ngishumayela kanje ngezwi ngiyalinganisa sithi uSathane usengishayile ngiyoshumayela kanje engishayile kodwa ngoba izwi selihamba nomoya wamadimoni ngeke kusindiswe umuntu ngeke kuphenduke umuntu ibandla loba ku trap lesihogweni kodwa umuntu oshumayela ngomoya kaNkulunkulu lithi izwi lenkosi uthi uJesu umoya kaNkulunkulu uzoqondisa izwe ngesono abantu baba nokuzisola abantu babona izono zabo why ngoba umephambi kwabo ushumayela ngomoya umoya uqondisa izwe ngesono ngoba kufanele kuye abantu abangcwele ezulwini so asimjaji umfundisi ngentshumayelo simjaja ngempilo
Ngoba kufanele into ayikhulumayo ayiphile. Kufanele into ayishoyo ayenze. Sikhathela abantu abashumayelayo, bashumayela ekhala abantu, baphuma abantu laba bayokipita, bayofeba, abaphendukile. Shumela umfundisi ikhala amakhwela, man of God, man of the moment. Mombuza umzalwane inkonzo ibivutha bekuthiwani akazi into ayikhumbula bekuthiwa man of the moment, man of God. Kodwa la kukhulunywa khona, kufundiswa khona, uphuma umzalwane athi hey yazi le nkonzo yona angikwazi ukuthi bishisa kodwa ngizwile ukuthi kuthiwa ngoba kusemqoka ukuzwa ukushisa nokubanda kwenkonzo akusho lutho. Okusho ukuthi uthini uNkulunkulu esebenzisa umuntu omephambi kwethu, hayi yena. Singaboni yena, uma sibona yena kusho ukuthi uhlulekile ukuveza uNkulunkulu amkhonzayo, uhlulekile ukuveza uJesu amgibele. Mangimla kufanele nibone uJesu hayi mina. Manibona mina kusho ukuthi ngihlulekile, I failed in my duties. Lokho kuPaulo ukuthi ngesihogweni angizwe ngoba kufanele siphakamise uJesu masile. So lithizwe ke hlola nomoya ngoba umoya yona into dangerous. So ngenhlanhla uDavid wayenomoya kaNkulunkulu, umoya kaNkulunkulu othi mbonga uJehova mphefumulo wami. So kwakukhuluma umoya kaDavid ekhuluma nomphefumulo wakhe. Wena uthini umphefumulo wakho? Mayima unomoya kaSathane, uyeke lo muntu athi mayikhuleka kuvuka inhlamba. Umoya okuyena othuka uNkulunkulu, umoya okuyena othuka amadimoni. So kufanele umoya okuwe umazi uNkulunkulu. Elithizwe lenkosi kwabaseKolose, yembathani umuntu omusha owenziwa musha usuku nosuku ngokomfanekiso walo wamdala. So uma umzalwane ozelwe kabusha uyakhula usuku nosuku uyela kulo wakudalayo ngoba lithizwe lenkosi elicasha uNomama uZondi la baseRoma chapter 8 laba ibazi ngaphambili verse 29 wabamisa ngaphambili ukuthi bafane nesimo sendodana ukuze indodana ibe yizibulo kubafowabo. Nangu umnikati ngiyaqonzela ngikhuluma ngawo. Ngeke ngibe yizibulo kwamnikati ngowakwaNsibande. Kufanele ngibe wakwamnikati to be a firstborn kwamnikati. So uJesu kuzaba yizibulo. Uthi Roma 8 verse 29 laba bamise ngaphambili ubanika isimo sendodana ukuze bafane nayo bese yona iba yizibulo ngoba ikwazi ukuba yizibulo yodwa. Kufanele sibe khona sifane nayo ukuze ibe yizibulo. Bese kuthiwa labo abenze abanikele leso simo ubangcwelisile, wabanika inkazimulo, wabamisa ngaphambili, ubabizile. Yilaba ababizile okufanele baveze isimo sendodana. Yilaba ababizile okufanele mangimlani ningaboni mina nibona uJesu. Immediately nibona mina there is a problem. Khona umfundisi ohamba uyoshumayela emazweni eMiddle East la kuvalwe khona inkolo. Umthungu uNkulunkulu uthamba ushumela mayifika khona wathola ukuthi ku strict kakhulu akakwazi ukushumayela. Wavela wathi ngizoyiphila intshumayelo. Ngizokuphila ukhona. Wakuphila kwaze kwafika isikhathi washona. Kudlula iminyaka bese kuthunywa omunye umfundisi, inkosi ithuma omunye. Mayifika kule ndawo ashumayela bathi abantu bendawo thina siyamazi lo Jesu okhuluma ngaye. Hawu niyamazi uphilile la singakhombisa ngisho ithuna lakhe. Bamanga amangala umfundisi bamdoda bathi na uJesu okhuluma ngaye la walala masholo yamfundisi ngoba impilo yakhe ya reflect uJesu. Then umbuzo uthi mina nawe masiphila kulomhlaba si reflect abantu. Ngeke simreflect uJesu singenawo umoya kaJesu. Umuntu uzikuzi ntathu, umoya, umphefumulo nomzimba. Kufika ngiyiphethele inkulumo. Asikhulume ngomphefumulo manje. Bengisachaza umoya sonke lesikhathi. Mawuya kuJob chapter 14 verse 22. Lithi inyama yakhe iyezwa ubuhlungu bayo kuphela. Umphefumulo wakhe uzidabukela wona
kuphela. Ngicela siqale iculo ngilungise ikhala lami. Uso wakho umsebenzi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Sikhuluma ngomphefumulo ke manje. Job 14 verse 22. Uthi inyama yakhe yezwa ubuhlungu bayo kuphela, umphefumulo wakhe uzidabukela wona kuphela. So the soul is that what feels. Umphefumulo uyafila, uyezwa, uyazidabukela. Yabona uma uzinhliziyo idabukile, that is your soul. I mean umphefumulo lo. So umphefumulo wakho uyadabuka, umphefumulo wakho uyajabula, umphefumulo wakho uzwa icondition, but umoya uyazi lento owazi ngayo ewumoya. Ukuthi uyazi ukuthi namhlanje ula eBrandville eMoy River, that is the spirit. Umphefumulo wona lozwayo mayintshumayelo ikuthawa ithanda ikitaza, umphefumulo lo. Mayintshumayelo izikhalisa udabuka, umphefumulo lo. So umphefumulo uqobo lwakho, uqobo lwakho ilona olufila izinto. Kodwa umphefumulo, I mean umoya is the driver walezi zinto. Anginakho okuningi ngizokusho ngomphefumulo. Yiwo lozobuya ume phambi kaNkulunkulu. Yikho uNkulunkulu waphefumula umoya. But asibanga umoya sasesiba umphefumulo ophilayo. Ngoba iHubo 104 verse 4 lithi wenza ingilosi zibe imimoya. Asiyona imoya thina. Thina sinyama. Bese siba umphefumulo. Bese si inherit umoya. Kungaba umoya kaSathane noma umoya kaNkulunkulu. But umuntu akaphila umoya ungekho. Kufanele kube nespirit esithize esidriver lo muntu. So kukwena ukuthi uyakhetha. Ufuna uholo umoya kaNkulunkulu ukuze ungahambi ngokwenyama, noma ufuna uholo umoya amadimoni uhambe ngokwenyama. So ke singaduka uNkulunkulu akahleko. Lokho okuhlwanyela uzokuvuna. Ohlwanyelela inyama uzovuna ukubhubha kuyinyama. Kodwa ohlwanyelela umoya uzovuna ukuphila okuphakade kumoya. So wena njengomphefumulo uphakathi nendawo, the question is uhlwanyelela bani? Lenyama okuyona noma umoya kaNkulunkulu? Sikhulume ngomzimba kaJakobe chapter 2 verse 26. Ngokuba njengalokho umzimba ngaphandle komoya ufile, kanjalo nokukholwa ngaphandle kwemsebenzi kufile. So umzimba makuphuma umoya nomphefumulo, ngoba zihlukane lezi zinto ziphuma same time, usuyafaka umzimba. So umzimba ibhokisi elilondoloza umoya nomphefumulo. Umzimba ibhokisi elilondoloza umoya nomphefumulo. Umzimba uyamlalela umdali wawo. Awucabanga ukuthi siwumphefumulo, siwumoya. Bekufanele ngelinye ilanga mangigula ngisekhaya, ngithe mfowethu ake sishi wena usebenzi, ake ngitshele kumzimba wakho ngene kuwo ngiyosebenza, kube wena ugula ngoba mina ngibeka isinto etafuleni. Ngeke umzimba uvume ngoba wanikezwa lo mphefumulo wakho, wanikwa lo moya onelungelo lokushintsha, kodwa umphefumulo ngeke ushintshe. Ingakho ke ethi uNkulunkulu umphefumulo wayonke into ephila uhlala egazini. Genesis chapter 9 verse 5. Umphefumulo nje noma chapter 5 verse 9. Phakathi kwalokho kodwa ngicabanga ukuthi chapter 9 verse 5. Umphefumulo wayonke into uhlala egazini. Yikho ke ethi singalidli igazi, ngabudla ubende, ngoba usukudla umphefumulo waleso silwane. Baningi abantu baphila bezilwane. Abenzelwa amagobongo nje kubulawa imbuzi, uphuza igazi lishisa.
ukuthi lo mphefumulo kushuthi uphumela kuwo. Singamangalike lo muntu esebheviswe kwembuzi. Ngoba wayevele wenzelwa amagobongo unembuzi lo muntu noma uyimbuzi kahle kahle. Ngakho ke umbuzo othi uDavid iyiphi lengxenye yakhe ekhuluma nomphefumulo sesiwutholile umoya wakhe wawuthi umphefumulo wami mbonga uJehova. Konke okuphakathi kwami ngakubonga igama lakhe elingcwele. Ngakho ke mbonga uJehova. Njengoba sisenkonzweni yokubonga la nawe uyadinga noma ungenzanga inkonzo efana nale umbonga uJehova. Ukubonga uNkulunkulu kunesithelo noma kunezithelo eziningi kodwa ngifuna ukusho esisodwa bese sengihlala phansi. Kwakunamadoda ayishumi ayinoqho afika kuJesu wathi hambani niyoziveza kuba priest bathe besendleleni baphulukisa othokweni lwabo. Wathi omunye no mina ngisayi la kuthiwa siye khona. Angikwazi mina ukuyobonga umuntu ongangenzelanga lutho. Ngiyajika mina ngiyakulo muntu othe ngeke kuba priest ngoba uyena lo ngiphilisile. Mayibuyele emuva lithi wayemdumisa uNkulunkulu endleleni ukungukuthi wayibonga. Siyadinga ukumdumisa uNkulunkulu. IHubo 100 ngithi uverse 4 lithi asingene emagcekeni akhe ngokudumisa. Mawudumisa uvula izulu ungena phakathi ngoba ezulwini kuyadunyiswa kushunyayelwa sengeke ngakusho lo. Mayifika ugaqa ngamadolo. Uthi uJesu akuphiliswanga yini abantu abayishumi. Kwenziwa yini kubuye umuntu oyedwa futhi abe wezizwe. Laba bakithi bamaJuda khona oyedwa ubuya. Wayesethini kuye wathi uthethelela izono zakho hamba ungabusona. Ukubonga uNkulunkulu kwenza nezono zakhe ezithize ongazazi zithethelelwe. So ukubonga uNkulunkulu inkonzo ejule ngendlela emangalisayo. Ngoba umtshela ukuthi inkosi le moto enginayo bengeke ngibe nayo kuba ubungathandi. Ngoba ubuzongenza ngigule ngayo emsebenzini bangixosha. Uthambuza umuntu endoda yenhle imoto yakhe afethu ukuzama. Akafuni ukuNkulunkulu udumo. Ngoba uthi uyithenge ngemali yakho. Uzowuthatha lo msebenzi idliwe ebank ngoba uyithenga nganango cash. Masinika uNkulunkulu udumo kukho konke sikwenzayo. Ngoba ngisho uxwayiza lokho awukhipha imali. Amandla akhe khona balele esibhedlela abandwazi amehla bakwazi ukwavala kodwa thina siyaxwayisa ubungembonga uJehova konke ngaphakathi kwakho kulibonga igama lakhe elingcwele sidinga umbongo uNkulunkulu uthi angasuki-ke la nginganithandazisile uRoma 10:9 ngoba khona abantu abamdingayo lo Jesu. Sikhule kuRoma 10:9. uRoma 10:9 ukuvuma uJesu ukuthi uyinkosi. Iselelesi kwezimbili samvuma uJesu. Wathi uJesu namhlanje ngizoba nawe eparadise. uJesu kufanele umvume ukuthi uyinkosi. Njengoba bengisho ngithi uJesu Kristu uyinkosi sivumo nawe vuma. Ngifuna ukutshela into eyodwa ukuthi mawumvumile uJesu ngesathi uJesu Kristu uyinkosi mawungaphuma manje umphefumulo ezulwini. Ngoba uRoma 10:9 lithi uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi uyasindiswa. Full salvation. Ukuvuma ukuthi uJesu uyinkosi. Confess that he is Lord. Bese lithi ukholwe enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Uma ukholwa kuba ukulunga. So siyongena ezulwini ngoba silungile singcwele. Once you believe that God raised Jesus from the dead, you are righteous. You are pure. You are purified. So lo mkhuleko kuRoma 10:9 awukhulekwa izoni izodwa. Nami njengoba ngizonikhulekisa nisho emva kwami ngiukhuleka honestly ngoba nami kufuneka ngiukhuleke now and again ngoba kunezintuli zendlela. Yazazi izintuli zendlela. Uma uhamba emgwaqeni lana yitha kuyigravel kudlula ibhasi kushaya ngedust uyangcola. Ngeke ufike ulale ekhaya ungagezile kufuneka ugeze ususe idust engabangwanga uwe. Kunezone esingazenzanga kodwa ezisingcolisayo.
ozishanga uRoma 10:9 ozishanga ukuthi uJesu Kristu inkosi ngoba mawuvuma ngomlomo wakho uyasindiswa so sisindiswa umzuzu nomzuzu ukuze lingenzeki iphutha singene ezulwini mawungena eTaxini ngisebenzise lo example uzwa abantu bethukana eTaxini ngenhliziyo ukuthi ngeke mina kushuka kimi kanje angabe sengimshayile usungcolile awuthukanga umuntu kodwa usuyithengile iphathi usungcolile ibhasi lidlulile lakuthela ngentuku so izona ezinjalo ongananga ngqo kwangena ngendlebe kwangena ngamehlo ngeke ngilinganise nje thina esidriver usinenkingi kuhle ke ngikhulume la mhlambe ngizoyikhuza izingane zethu uthi ya drive emgwaqeni udlula intombazane emishamadolo ubusibona uzobona ngisho ipaint enhlizweni yakho uma uthatha isinqumo yazi lento iyenyanyeka ngiqinisile iyenyanyeka ngoba ngibulewe ngimaqondana nemizwa akho umuzi ovukayo kodwa sengonile ngoba sengithe lento iyenyanyeka sengishaywe izintuli zendlela ngizoziqina ngani ngoba ngonile kodwa ngonile khule kuRoma 10:9 mntaka baba umuphile emhlabeni unezintuli zendlela noma ngabe umfundisi noma umzalwane noma uarchbishop noma ubani sinezintuli zendlela uRoma 10:9 usishayela zona uze mawugoduka kuthiwe nanti iqhawe limnqobile uSathane izocula bese siyaguqa abathandayo emva kwalokho izokhulekela abagulayo usho ukuthi wena ogulayo yisho uRoma 10:9 khona oyedwa akabamcelelile emva kwalokho ngizobiza yena angimazi uyazazi yena oceleliwe ukuthi akhulekelwe abekwe izandla yena kuphela ngoba uma nganibeka nonke ngiyazi nonke niyazifuna izandla kodwa kungashona ilanga ukuthi amabhetri asehambile kufanele kade ngikhuluma ngiyabonga so kushuthi ngizocela ke wonke umuntu ogulayo awukhuleke lo mkhuleko ayisho ukuthi konke akusavuki awukhuleke lo mkhuleko kuze mase ngikhulekela abagulayo uphile uJesu esahamba emhlabeni akakaze aphilise umuntu uthi umunye hawu ithini le ndoda isishumayele kangaka njalo uJesu umuntu mayephila wayethi ukholwa kwakho ukusindisile so wena ozisindisa ngokukholwa Mawuya kwabaseEfesu chapter 2 verse 8, 9 and 10 lithi uNkulunkulu senzela umusa wena weza nefaith bese uyasindiswa so ngeke ngithi arithmetic kamoya woza nefaith uNkulunkulu akulethela ifavor and that is salvation so wena nje wokwakho kholwa ukholwa kwakho kuzokusindisa mina ngisindisa umuntu noJesu akasindisanga umuntu wayethi ukholwa kwakho kukusindisile khumbula lo mama wayoba waqhamuka wathubeleza bathi mangithinta umphetho uJesu uthi ubani ongithintile kusuka amandla so ngempela uyabona uJesu azaphilise umuntu ukuthi emzimbeni yakhe kwakunamandla emlonyeni wakhe kwakunamandla okufanele uwakholwe bese uyasinda namanje kusenjalo angiliphethe leli ivangeli ngizofika ngibeke izandla uginqeke phansi hayi angikwazi ukuginqa abantu Jesu aginqanga umuntu anginalo leli ivangeli engizokuphephetha indoda endaliwe isigoro esingaka isuyiswa yini amadimoni Jesu aze uyisemuntu uzosindiswa ukukholwa kwakho mina ngizoletha umusa kaNkulunkulu kuwena khethe yakho ngobindlela simbi khethe yakho
sivele siguqile masiphakamisa izandla zethu nisho lomkhuleko emva kwami uRoma 10:9. Nkosi Jesu. Ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu Nkosi Jesu wakuvusa kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu. Ukuba ungisindise. Usathana ngimfuna. Amadimoni ngiwafuna. Ngiyacela Nkosi Jesu. Uphathe impilo yami. Ungilondoloze. Uzungivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. uJesu Kristu inkosi. Amen. Elake silaleleke bese ngiyakhulekela. Baba egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo. Nanti ibandla lakho Nkosi elakhiwa amabandla amaningi ahlukene. Liphambi kobuso bakho liguqile. Lezinceku zikaNkuluNkulu ziguqile ngoba ziguqela wena uNkulunkulu ophilayo. Sesikhulekile abaseRoma 10:9. Ngiyacela Nkosi ungcwelise kube yilona loyo phakathi kwethu. Ngingasho ukuthi bebengasindisiwe kodwa ngoba simele ukusindisa umzuzu nomzuzu ukugeza intuli zendlela yohambo lukamoya. Bangcwelise Nkosi ubahlanze. Ngiyakhuleka ngithandaza ushilo ezwini lakho. Wathi konke sicela egameni lakho uzosenzela John 14:14. KuJohn 15:7 uthe Nkosi mangihlala kuwe namazwi wakhe ehlala kimi ngocele ngikuthandayo ungenzele. Namhlanje Nkosi engikuthandayo ukuba bonke abantwana bakho abaphansi kwaleli tende bonke Nkosi abazoyilalela lenkonzo ku WhatsApp bonke abazoyilalela ku YouTube nabazoyishare nabanye bese beguqa ngalesi sikhathi bangcwelise uNkulunkulu wami kube kungena kwakhe enhlizweni zabo. Ngiyathandaza ngicela ukuba ulenze izwi lakho Nkosi ushilo wathi uma sizithoba siphenduka sivuma izono zethu zosiphilisa uphilise nezwe lethu. Imkhuleko esikhulekayo bese uyayiphendula. Siyabonga Nkosi. Nanka amadodo wabekile kule ndawo. Amabili sengiwabonile nabanye mhlambe bahleze emuva. Ubaba uSibiya nobaba uMkhize. Ngiyathandaza Nkosi. Ngiyacela ubagcwalise ngamandla akho kaMoya oNgcwele. Ngiyacela uNkulunkulu wami ubagcobe ngodcobo lwasezulwini. Luchithime hayi ngoba ubungabagcobile banike nongakabaniki bona ngenxa yesithe esinguSathane esiphakamisile izinga lokusebenza. Uma Nkosi thina singakusebenzeli isikhuthale uSathane uzohamba nabaningi. Ngiyacela Nkosi le ndawo yaseBrandville usebenze kuyo. Ngiyala yonke imoya yomkhathi ngegama leNkosi uJesu Kristu ophilayo. Ngithi phezulu kwale ndawo uJesu Kristu inkosi. Ngiyala yonke imoya ihamba esihogweni ngegunya unginikezela ona kuMathewu 16:19 noMathewu 18:18. Uthe noma yini engibophe emhlabeni izoboshwe ezulwini. Nengikhulule emhlabeni yakhululwe ezulwini. Ibopha wonke amadimoni amadevil eshiphaza amasatanist. Nenkosi yamadimoni ebubusa phezulu kwale ndawo yaseMoyi River nelokishi lakho. Ngiphonse esihogweni ngegunya unginikezela. Mabakhululwe abantwana bakho ababoshiwe kumathaveni ababoshiwe ezonweni ezihlukeneyo. Ngiyathandaza uNkulunkulu nomusa ukuba ubazwele ubenzele umusa ngegama elinamandla lika Jesu ophilayo. Nazi inceku zakho Nkosi zigcwalise ngomlilo lapho beqhamuka khona amadimoni abaleke noma yini abayenzayo busisa umsebenzi wezandla zabo kuze bathole umqhele kwelizayo. Ngiyikhulekela le ndawo khulekela umuzi wakwaNdlovu mawube isibani uNkulunkulu wami ngeingane zakhona. Bonakalisa amandla akho nangabantwana bakhona nabazolana bonke abafikile besuka ezindaweni zonke bagcwalise ngamandla akho kungabikho umuntu ozobuyela emuva ehambaze. Ngikhulekela ke Nkosi bonke abagulayo manje uyabazi labekhona uNkulunkulu uyababona. Ngibize lakhe igama elinamandla nesakhe isandla esinengaleliweyo owakhipha ngase abantwana bakwaIsrael eGibhithe. Philisa Nkosi kube yilona loyo njengamanje. Ushilo kuJeremiah 32:27 wathi uNkulunkulu wenyama yonke akukho ukukusulayo. Namanje ke Nkosi baphilise
kube lona loyo wathi ngenkonzo yokubonga yakoNdlovu ngaphila ngiphethwe isifo esithize ngegama elinamandla lika Jesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. O Jesu wa njalo yaphila ngiyawesa igazi ngiyacela ningiqolele imessage kukhona omunye emva kwaloyo kuzoba khona omunye kube khona omunye kube itembe lonke ngeke siphume ake nginiphe ukukholwa ngiyaxolisa uzokwazi kuma kancane ake nginiphe ukukholwa enhlizweni ngoba kufanele ngiraise ukukholwa kwenu uLuka chapter 17 verse 5 bathi abafundi Nkosi yandisa ukholo lwethu uma unokholo lithi izwi lenkosi ngasusa intaba uthi ayizinde iphonzeke lapha ngithela ngikhulekela wonke umuntu ogulayo lo ngimkhulekela ngoba ucelelwe ngisese Richards Bay ngakafiki mase khona ocelayo la phela kusho sefana ngikhulekele wonke umuntu nansi into ezokhuphula ngokholo lwethu mina ngikholelwa ukuthi ngikhuleka kangcono umuntu ekude unoma eseduze. Yabona lento ifana nalento thina abantu sathanda izinto eziphathekayo ufika gula umuntu ayidokotela akunika amaphilisi ubuve yazi udokotela kangijova ngisho ukungijova sikholelwe emjoveni kanti amaphilisi namhlanje awumjovo nezinto engishoyo angisukholelwe ezandleni zami angikwazi ukuphilisa umuntu ngithe ngikhuphula ukholo lwenu ngelinye ilanga kwakunomama othize ngisashumayele ekhwezini benoxhayeka ngisashumayele busy kakhulu ngisashumayele ekhwezini wangifonela wathi babuntsibande nodadewethu osedande ngizosisho nesibhedlela osedande esibhedlela unama gallstone uzohlinzwa ngiyacela umkhulekele umbuzo wami wabodwa uyakholwa yini noma kufanele ngiqale phansi ngimkholise ngoba ngikwazi ukukhulekela umuntu engavumeli uJesu wathi yebo babuntsibande yakholwa athi kulungile ngiyabonga nginika inamba yakhe kwakumsombuluko ngamfonela ngamkhuleka ngimshisa uRoma 10 verse 9 ngase ngiyamkhulekela sahlukana kuseni ngakusasa wangifonela lo wathi hey uthi udadewethu ulalile ngabonga ngajabula kimina ngesathi ngimkhulekela oqala kwathi kimi ngizomkhulekela u3 days ngolesibili ngamfonela ngamkhulekela ngaqeda ngolesithathu ngakwenza ngolesithathu ngenza into engajwayelekile eyavela afika ngathi nibangaki lapha ehodini wathi su 3 kusho ukuthi kwakula amawodi amancane
Ngase ngithi ke mina okay ngicela uvula ispeaker ngifuna ukumkhulekela nonke angikwazi kwaqhamuka ngise Richards Bay isibhedlela siledana wazivula ngathi ngicela ukunithandazisa uRoma 10:9 ngathi shoni nonke emva kwami basho baqeda ukusho ngabakhulekela ngahlukana nabo ngathi ngithe ngifuna ukukhuleka 3 days ngakhohlwa ngolesini ukuthi ngithe 3 days ngadoza ucingo mina sengiyafuna ukukhuleka ngikhohliwe aphendule hleke ejabule lo ngithi hawu kwenze njani wahleka ngakuthi ngidischajiwe ngisekhaya hawu usekhaya ibuye ingqondo before lokho khona ngweqala ngesathi ngiqeda ukukhuleka ngelanga lesithathu uvele qhamuka umbono kube yiwodi elincane bavele bange noma mnikeze kulungile bavele kungena indoda emhlophe egqoke izimhlophe namanxeba ezandleni ingena odongeni ifika babeka izandla bese uyaphela umbono ngiwukhohle futhi same time nkosikazi wayesasebenza mayebuya emsebenzini kufanele ngabe excited ngiyamxoxela ngakhohle ngolesine ke mase ngifona uthi lona sisekhaya nenzane ekhaya uthi phela unele wasikhulekela nasasinda sonke sabanga umsindo ewodini kwagijima amanesi nodokotela bathi kwenze njani sathi umfundisi besikhulekela basihlola kwathiwa siphilile ngithi ke mina wena ngiyazi unama gold store uhloliwe kwathi uphilile laba abanye bebenani uthi omunye bekugogo omdala ubephuke la iqhakaleni ukuphuka komuntu omdala liqhumeke same time ithambo wagquma wadischarge same time ngithi owesithathu benani bese neminyaka ophe segijima odokotela wesifazana opha linqamuke same time igazi ngizama ukuthi ngikhuphula ukholwa kwenu bafowethu anisujaha ukuzothola izandla zabo kahlehle mina sengikholelwa ukuthi umuntu usinde kude kulumela angikho wrong futhi ngoba uNkulunkulu ungiprovele wakhuluma vele nami wathi kimi nina nicabanga ukuthi inyanga zenu zingcono angithi inyanga yambulala umuntu egolila imthakatha afa egoli yini ungacabanga ukuthi wena ungakhulekela umuntu osemeli kula sinde kanti ubani omkhulu mina nenyanga kwasa kwathi dwe so mina ngisakhule angisathembi ukukhulekela umuntu ngombeka izandla ngijabula kakhulu ukukhulekela ndwanhlezi ngoba nje wasekuphuma inkonzo nje ngazi iningi uzongilandela babunsi bande benginokuthi emva kokukhulekile ngisindile ngimbonga uNkulunkulu ngoba kumina uJesu ophilisayo mawuza ke ngifuna ukubeka izandla ukuthi ukholela ukuthi mina ophilisa bafowethu angiphilisi umuntu siyahambisana ngiyabonga ngicela ke usitule ngoba ngazi uphethwe yini ngifuna umkhuleko wami naye kube wethu sobabili noNkulunkulu sicule lelisele besicule uJesu wami njalo uyaphila